Ish, nasi nje ubhongo. Hey. Lapho sengibambezelekile la ngizazi. Ikume nini nje mhlawumbe lo lubiselwa amasi manje. Shuthi ngabe ngisukuze ongikizwe. Yazi mfwe ngikuthuma ubisi ubuye ngesikhathi uthanda ngaso ujuke uyaliphuza futhi lo lubisi. Cha lisekahle la. Kodwa sengishilo ngiyaxolisa. Yazi wena nje awukhuluma umoya wami. Ayikho into oyixolisayo. Manje ubusuxolisa leli tiya lizoshisa. Ngoba ngiyachaza ukuthi uyaxolisa awukulaleli. Yasikwenzeke ngapha. Ayikho into engizoyilalela. Wena. Yabanda manje leli tiya. Phuze wena ke ngisafuna. Lalela kutshela yasikwenzeke njani? Ngithanda ngifuna lapha. Awu kodwa Stephen. Kodwa wabanjani emhlabeni awusho? Amanye amadoda angaphandle aphansi phezulu nosigedlema wena ula endlini uyadla. Nana. Angitsho ukuthi ngiyamangana amasemeji i-recharge battery lawo. Na uya recharge futhi nosigedlema. Lalela. Ngeke ngisebenze ngadlile mina. Ayubona. Stephen, uwazi kahle umthetho la endlini ukuthi umuntu owenza ukudla wenzela wonke umuntu angithi. Ayazi umthetho yakho iyahlupha. Awunobethi ngilibele ngidlala nomthetho wakho. Babe nakudala ngcwatshiwe indlala. Stephen, udlile breakfast ekuseni angithi wena. Ngakho ke amathuba ukuthi ubulawe indlala awekho. Lalela la. Abantu bazophela umthetho wakho lebhedayo. Wena wazi kahle ukuthi mina la endlini nobafu uThemba ithini inhloko zalomuzi. Awucabange nje manje. Mina ngiphethe amasenjuri ngwamisela ugogo nowini. Ngabe ngaba ngidoda lutho phela. Stephen, yena awuyona inhloko yala endlini. Okwesibili nje futhi uma ngabe usayimisela ngokuhlala endlini uzolandela umthetho wala endlini. Yazi ukuhlunga kanjani uhlala ekhaya ngathi ngisedebate yabo izweni lokugcina. Yazi ngifisa ngelinye ilanga ngathi uthi ngingathola uMose ozofika angikhiphe lokugqila yabona ngisho uMose umuntu wesifazane ozofika ephethe imoto lesonde emhlanje enemali nayo yonke into ngihlukane nokuhlupheka. Wena ufuna ukunakekela umuntu wesifazane bra Steve ungakwazi ukuyinakekela. Hey ngifuna umuntu wesifazane onemali. Yes bengithi airtime ayidwashe bengithi 2 beers ayidwashe futhi ayina no beer ngiphathela amadala. Lo Mose wesifazane ke webra Steve uzobe efuna lolovo wena. Awumeke uThemba yena ufunani kuleli bhaseli uwena. Bra Steve avo uyindoda elikhulu yezwa kodwa wena ufuna ukunakekelwa. Good luck bra Steve yes kodwa engikwazi ukuthi akekho umuntu wesifazane ofuna wena. Tshela la. Akwami sengizoyikhandela manje usigedlema. Khathali labo makhenika babiza nemali enkulu ngezinto ezincane imoto makuyakhwela usebiza imali engaka. Manga mani lawo bathi okuzozomusha. Uvusa nje unembo bamba uthi popopopopo. Uyavusa phela. Wena sokwazi manje mfuni ngokuzoza. Lo sisi ubeqinisile kuseni manje ushaya umsebenzi zadle. Lo sisi. Wena ulokhuzana kongisho ubheka. La ekseni. Kwenzeka nini lokho ekuseni ngesikhathi ngikuthuma? Yeah. Yimi owebhongo. Ngesikhathi ngifuna usebenzisa inyawo zakho uyothenga ubisi wena usebenzisa izandla zakho utobozana nomuntu wesifazane ongamazi. Cha angizami nje ngimtoboze akhonto. Ayikho lento eshoyo. Ayikho into efuna ukuchaza. Hlongana nami phansi. Hayibo yini inkinga yakho yini kwenze njani wadinwa kangaka?
Yabona uBhongo ngimthuma ubisi ekseni la. Usuka yena ulibala ukuphatha nomuntu esifazane engamazi. Akho umuntu wesifazane ngifika ngiphatha ngezandla lapha. Wakho lo ngimthuma ubisi ekseni ulibala ukuthintana nabantu engingabazi. Wo. Ngempela yini nibangani kwenze njani? Wakho singitshene mina. uBhongo ngiyamthuma ekseni. Uthatha isikhathi sakhe lize liyabanda itebe ngithi ngifuna ukunenzela lona wena noSisibuyi noButhemba. Angikwenzanga ngenhloso oqala. Ufuna ukwenzela ugogo nosisi konke usenzele kahle itiye limnandi ekseni ntombazana. Kodwa konke lo akwenzeka ngenqalo. Suka. Yena yini angafudumezanga itiye la nathi khona umshini ofudumeza itiye la ekhaya. Ubona ukuthi nje mina noThemba sonke thina sifanele ukuphuza itiye umfudumezo. Gogo kulilale yeke indaba umfudumeza yena ke beyiselana itiye enze izithi afaka ushukela netiye kanti ubisa lokho engabonanga. Kwenze njani ngempela? Bakwethu bekade kuyamanzi ashisayo yinkamu zetiye nobisi. Yini manje kulwela? Besifazane. Mzala ubuke semfanele kanjani isikhinda siqokile. Health diet mzala. Health diet. Yabo ngabe ufuna umzimba wakho uhlale ufanele udle ukudla okujena. Nomzala. Buka phela mzala. Kunesale kusasa esitolo la fama ukuthatha khona ingubo zethu. Yazi ngizoya khona kusasa. Ngeke phela Oh, ngiyeza. Sanibonani sisi. Sawubona sisi. Ninjani kodwa? Siyaphila. Yazi angazi noma ngifike endaweni ekuyiyona yini. Ngihamba ngifunana noBhongo. Cha khona uBhongo uhlala la ekhaya wesisi. Ukunje phela usaphumile nomlungu wakhe basaya ngase scrapyard. Bayofuna izinsimbi zeimoto. Okay sisi ngicela bandla mayifika uBhongo. Unginezele yena le number. Umtshela ukuthi angifonele. Ayikho inkinga noma ngasenda ucall back. Yazi amadoda afana noBhongo ayimvela kancane. Wafika sisi usakhuluma ngemvela kancane. Uma selapho uBhongo. Hayi sisi uBhongo namhlanje wenze into enhle futhi nencomekayo. Ay sefanele ngihambe ngekhaya. Ngicela bandla sisi ningishele umyalezo uBhongo angalenzi iphutha kubaleke kahle. Okay sisi kulungile. Khawula utakiwe habolala. Yazi yale indaba losigedembe yangicasula Bongo. Njalo nje ufana uhlala uphushana nale moto. Awucabanga iqhamuka amantombazana amahle ayabona uphushana lezikorokoro. Haya. Misela lapha entombazane. Webo. Ubuka Jones Vanash namhlanje. Umusisi othe ube usizo kabuye namhlanje. Unike nakho athi umfonele. Ayanginamali mina ukufona. Khuleka uthe ungamezana no please call me. Buka la siyakhipha la. Kwahla abantu besifazane Brastive. Bongo ulahlela manje lelikhadi. Angilahla ngifuna ukuthi. Bongo umunye umuntu nje umfonele nje. Bongo lo muntu ukunikeza ibusiness card utshengisa ukuthi uyakufuna unemali noma. Hayi lo muntu uzongicabanisa no win. Akuyona futhi uhlobo labantu engilifuna la. Ngifuna ecabana no win mina. Ngihamba Bongo. Isititi ngempela lesi. Shut this call me. Azofona unayo imali. Oh, Nakog. Hello, baby. Yeah, you're speaking to Brastive, eh? Yeah, ma, you know what? Yabona mina nawe we can go places, eh? Yabona nje imali yakho ma. Singasuka from emhlanga sohlala eBhalito. You know, I'm a man of your dreams. Yeah. Yeah, no ngithole kubhongo. Yeah. No bengicabanga ukuthi mhlambe mengikufonela mina personal uzobona ukuthi nami ngikuthanda personal. Yeah. Angizwa ke? Kwifoni yami. Ufuna ukukhuluma noBhongo?
Okay, bamba kancane. Bongo.